Ngiyanibingelela nonke egameni likaJesu, igama eliphezu kwamagama onke. Sizofunda izenzo 10 from verse 1 sehle nalo. Kwakukhona eKhesariya indoda ethile egama layo linguKhoneliyo, eyinduna yekhulu yebutho elithiwa lase-Ithaliya. Wayengumuntu okholwayo nowesaba uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Abela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu njalo njalo. Wabona ngokusobala embonweni ingelosi kaNkulunkulu ingena kuye kungathi ngehora lesishiyagalolunye lemini, ithi, "Khoneliyo." Wayigcolozela enokwesaba, wathi, "Kwenze njani, Nkosi?" Yathi kuye, "Imikhuleko yakho nokwabela kwakho abampofu izipho kwenyukile kwaba yisikhumbuzo emehlweni kaNkulunkulu. Thuma-ke amadoda eJopha, ubize uSimoni othile othiwa uPetro. Yena ungenisile kwaSimoni othile umshuki, ondlu yakhe engaselwandle." Isimukile ingelosi ebikhuluma naye, wabiza ababili bendlu yakhe nebutho elikholwayo kulawo ayehlala naye njalo, wabalandisa konke wabathumela eJopha.